Ngiyabingelela kwiNingizimu Afrika yonke. Ngibingelela ngiwusiboniso ngingwakwamthetho endaweni yaseStenga eMayville. Ilo mndeni owehlelwe umshophi. Salahlekelwa udadewethu ngendlela engajwayelekile, uNqobile, owaziwa nje eMayville uNqobile Mthetho. Udadewethu mhlawumbe ngingakaqali ukuthi udadewethu uhambephi, uhambe kanjani. Udadewethu ube nosibari nje, ngizosho nje ukuthi usibari noma ngingasathandi ukuthi ngithi usibari, akusasuke enhlizweni yami lokho, kodwa-ke ngizosho udadewethu likhona ekhaya eMayville la sonke sikhona, kodwa ngezimo-ke zothando ugcine sewumuntu okhipite, ngizobeka kanjalo ukuba awube ngakhokhile. Ugcine umuntu okhipite eNtshawini, endaweni yaseNtshawini, isondele kakhulu nakhona la eMayville, kodwa-ke iseNtshawini khona. Ubehlala emqashweni, imiqasho le kuthiwa yini, ama-complex noma yini engamabhande, kodwa ubeqashe kuyona. Yahlala nayo usibari kuwona kulo mqasho loyo. Izolo-ke Thando, no izolo bengisemsebenzini, bengingekho mina. Uma ngisemsebenzini ngithola ucingo ukuthi udadewethu usedlule emhlabeni, udlule ngesandla sikaSibari lo esimazi njengosibari wethu la ekhaya. Awu kungithusa kakhulu lokho nje ngingakhona. Hhayi, kube ukuthi ngempela naba abafowethu bangifonela ngapha nangapha, ingcingo ziyangena ngempela, kwenzekile. Mina-ke ngubhuti wakhe, sibabili, ukhona umuntu wethu uBongusi, kodwa-ke imina nje kakhulukazi engikhona. Into eyenzekele, ngibese ngiba umuntu ophuthuma khona endaweni yaseStenga, endaweni yesigameko lapho kwenzeke khona emqashweni. Sahamba nomndeni nje, sahamba sakhona nabosisi abadala nabafowethu nje nomakhelwane nje bebekhona eduzane, saphuthuma khona eNtshawini. Uma ngabe sifika khona, indlu ivaliwe. Uma sifika udadewethu ungaphakathi endlini. Ngicabanga ukuthi abanye basibonile isithombe, njengoba ngasibona ey'nkundleni zokuxhumana, isithombe sikhona up and down. Uma ngabe kuvulwa endlini, udadewethu ulele phansi nje, ulele iy'nyawo uy'fake ngaphansi, shuthi uwile nje walala wabheka phezulu. Umugwazi, angeke ngisho South Africa ngithi umugwazile, ngiyakuzwa ukugwazwa komuntu, umnqumile nomqala ngapha esayidini. Wafaka ummese, wazibambela nesibambo nesiphatho sawo, wawuyeka phakathi, wabaleka. Uma sesibuza-ke komakhelwane, mhlawumbe ngafika komakhelwane, uma ephuma endlini ubashudele, uthe uma embulala udadewethu wabakhiyela ngaphandle, wahamba. Uma ekhiya banengane encane, ngithi akawuhlanganisi ngisho u-2 years noma uhlanganisa u-2 years, encane ingane ibhukude egazini, imbambatha umama, ilokhu ithi mama, iyamvusa uma lapho kasekho leso sikhathi, umese ubhajelayo emqaleni leso sikhathi leso. Sabuza komakhelwane, khona usisi obekhona obeqashe ebhekene nendlu le usisi ebeqashe kuyona, ukuthi mhlawumbe uzweni. Uyasho ukuthi hayi yena uzwe igama ebelithi awuSifiso, uSifiso uSibari losiphumayo, awuSifiso kathathu. Shuthi udadewethu bese ukuthula kwakhe lokho. Emva kwalawo magama kube sekubonakala uSibari ephuma-ke. Engixolele eSouth Africa ukuthi ngizalwe ekhaya enenhlonipho kakhulu, hhayi ngoba kusasuka kumina ngaphakathi ukuthi ngithi Sibari.
ngabe kunamagama engiwaphimiselayo ukuthi ngithi ngiyini ukube angikho phambi kwesizwe sonke njengamanje, kodwa ngizoqhubeka nje lokho engikhuluma kusuka nje emlonyeni akusuka enhlizweni yami uma ngithi uSibari. Futhi bese ephuma-ke uSibari wahlangana nomunye umfowethu la ngaphandle umephuma egcwele igazi emzimbeni, wathi umfowethu angimazi umfowethu la futhi uyisakhamuzi khona eJabula la usebeqashe khona, wathi awuyini mfowethu wagcwala igazi la, wathi hayi bayajwayela la lo mqashe engiqashe kuwona, kanti ufithe isitolo sokusebulela udadewethu. Futhi lo mfowethu angene kulo muzi lona, angene kulo muzi abuze ukuthi hawu le ndoda ephuma la igcwele igazi kanjani na. Hayi kube sekutholakala lapho ukuze nathi sigcine sikwazi ukuthola incingo zokuthi-ke kushaye bekhaya kanjalo kanjalo, kodwa nje futhi ile nsizwa kahle kahle engenile ithe imingena kutholakala lesi simo, sekuyabuya kumakhelwane wakhe usisi ukuthi uwazile amazwi ethi awusiso South Africa angazi ngathini, silimele kakhulu, silimele angazi ngachaza ngithini. Ingane kama ibinomoya oright kakhulu, ingane nje ibikhona ukudlala, ikhona ukuyihlekela naye uSibari uqobo, ngoba noma besenza umsebenzi ekhaya nje eyahlukahlukene siyenze nangezifo nangekhambi enjabulo besiba naye uSibari, bekungabi nankinga, bekungumfana nje oright. Manje kuyathusa ukuthi kwenzeke kanjani lokho, uvuke ini-ke uSibari, noma vele ube umuntu onje ubefihlele thina sonke lesikhathi, angazi noma vele impela iphilayo uyayenza vele ngaphandle ukuthi abulala abantu ngale ndlela asazi. Besifisa kakhulu ukuthi nohulumeni angenelele kule nto, mhlampe aze abe umuntu ogwedwa nje angaphinde aphume abone umhlaba ihluka senze emndenini wakamthethwa. Angazi ngachaza ngithini, ngisifanise nani, kwezihluku esibuhlungu, kwezihluku engasazi ungachaza ngithini, ngihluka nje ukukhuluma njengamanje ngezinyembe ezifike egcwala amehlo. Emva kokuba-ke senze lesi sigameko yena ubese futhi esebaleka ngalesi sikhathi, ngoba ngizwe ngathi ubhuti lo ongene ekhaya, ongene la emqashweni ubese memeza uma ephuma ebona ukuthi kunabantu abafile ngaphakathi endlini. Lo muntu ofile ngaphakathi endlini wamemeza umphakathi, waphuma komphakathi futhi bazama ukumhuba, waphuma iforama bazama ukumhuba futhi hayi wabaleka kakhulu, wahamba uyinikela emaphoyiseni edukuza le police station, wahamba wayinikela umuntu futhi ngizothi uboshiwe njengamanje. Sahamba nje saya khona siwumndeni izolo futhi sifuna ukumbona sikhulumisane naye lo mfana, mhlawumbe sithole njengomndeni ukuthi yini kwenzakaleni, yini akathatha isinqumo sokuthi ambulale udadewethu. Hayi athi amaphoyisa akusavumelekile ngoba usevalele, uzoya kusasa ngoLwesine enkantolo lapho singakwazi ukuthi simbone khona, sibe nemibuzo mhlawumbe singakwazi ukuyibuza ngabe siye besenkantolo ngoLwesine. Sabuya-ke izolo singakwazi ukukhuluma naye, sathi sicela ukukhipha umese lo ahambe nawo ubhaji emqaleni. Athi amaphoyisa hayi awukhiphile umese, amaphoyisa noma imoto le eyifriji le ibizo labo umzimba kadadewethu kwakhona bawukhiphile umese, bawuthatha. Ugcine-ke khona-ke emaphoyiseni umese. Njengomndeni-ke omncane kakhulu, siwumndeni nje ombalwa kakhulu, asibaninganga futhi siwumndeni nje obungakabi nenhlahla yokuthi ube khona umuntu ophumelele kakhulu kuwona, mhlawumbe singathi masikhala sikhala kuyena, mhlawumbe kube khona izinto azenzayo njengokugcina umzimba kadadewethu ngendlela ehloniphekileyo. Siwumndeni nje omncane kakhulu ongenalutho. So bengicela nje kakhulu kuyi-South Africa nawo wonke umuntu nje obuka le video ezofinyelela kuyena ukuthi lokho umuntu angaba nakho bafowethu, mina njengomuntu ozalwe ekhaya ngazi ukuthi umuntu uwumuntu ngabantu. Uma ngiyimina ngingedwa angilutho, kodwa kuze ngibe umuntu kufanele bekhona abantu eduze kwami. So bengathi ngiyacela mina njengobhuti okhona ekhaya angiphiki itoho mina ngiyalenza, kodwa ukubamba nje ukuthi njengomuntu oyisebenzela esitolo ngeke ufihle lokho. So bengathi ngiyacela bafowethu ukuthi wonke umuntu obona le video uma enakho angasakuphosa bafowethu, ekhaya kusemevili la kuseshombela ofisa ukuza ngenyawo zakhe
afike khona ekhaya azobona isimo esikusona engafika wamukelekile. Ufisa ukulekelela mhlampe ngalokho nje angaba nakho ukuthi udadewethu mhlampe agcine efihleka, mhlampe wona amakhazi, mhlampe wothina mhlampe ngasiza ngebhokisi noma ney'moto mhlampe ukuthi uthathe abantu abangayo emalibeni. Ngakho konke bafowethu izwe liyazi ukuthi umuntu uma ngabe edlule emhlabeni mhlawumbe iziphi izinto ezisuke zidingeka. Njengamanje la ekhaya akukho thina esinakho engingathi cha kuyaphatheka, asinakho, sisancanca ebantwini ukuthi mhlampe ofisa ukubula isandla mhlampe asilule isandla. Singakuthokoza kakhulu lokho, singabonga nje ku-South Africa. Ngiyafisa ukuthi le zinto ihambe ize ifinyelele nawo wonke umuntu bafowethu, nisilekelele siwumuzi womthetho. Mhlampe le nkulumo bengeke ngayithayipha, ngayibhala, ngayithumela kumfowethu uSanele wakwaNtanzi, oweneke-ke mbone esiza abantu weposta iy'nkulumo mhlampe ey'suke ngagcine zingafinyelanga kubantu kodwa ubekwazi into ayiveze. Uyena engembhalelile nangempela ngabona inkulumo ukuthi uyifakile, abantu ngiyabona bayakhomenta online, kubuhlungu bafowethu, bayazwelana nesimo esisehlele thina lekhaya. Bengathi bafowethu-ke ngiyacela bafowethu niyifunde le nkulumo ekhona kuSanele ethayiphiwe, nale futhi ngizoyifaka, ngizomthumela nobhuti uSanele ukuthi aqhubeke nayo inkulumo angivezele yona ebantwini. Yileso isicelo South Africa esinaso. Ngiphelelwa amazwi kakhulu, yazi ukuthi kuningi engabe ngiyakukhuluma, yazi ngisho bebuza ingane egcekeni nje bayi-check umqondo ukuthi uma ithi ingane kuma ulele, ithi ma ingane ulele, yazi ngoba ingane umqondo wayo ilokhu ibambe ukuthi imbonile uma ubelele, ilokhu igcina imvusa yona, kanti uma ube ngasekho emhlabeni okuyinto bafowethu ingoba nje phela uma uyindoda kuba kanje bafowethu, ukwazi ukuthi ube nesibindi, kodwa kunzima kakhulu. Bengingacela ukuthi South Africa isilekelele kakhulu bafowethu, mhlampe niphose bafowethu, engingase nikuphose nabafika usondele ekhaya futhi besondele, ayikho inkinga. Ngicela ukuthi bafowethu-ke ngiyifake i-akhawunti bafowethu, ngibonile kuma-comment khona bebecela i-akhawunti ekuseni, angikwazanga ukuyifaka ngoba ngingedwa njengamanje ekhaya, kuningi ebengikade ngikubheka yimini yonke silekelana nabafowethu. Bengathi bafowethu bese ngicela ukuchaza ukuthi ningadideki manibone i-akhawunti ibhalwe u-S Msomi. Umuzi wema omkhulu wakhiwe, nezalo umama, kuyenzeka iy'bongo zenu zingafani, kodwa akusikhona ukuthi mhlampe-ke sesingakhuluma ngalokho njengamanje. I-akhawunti ezobe ifakwe yimina egameni likadadewethu uNqobile Mthethwa, i-akhawunti eqondile eyasemndenini ukuthi mhlampe maniphosa kuyona iyona esizokwazi ukuthi simfihle ngayo udadewethu.